umjwana wendaba enhlana sezansi sinibingelele sinamukeleke phina phela wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngokwemthembu sikhuluma nawe ke umkhandlu esikuwona iMfolozi Local Municipality ungaphansi komkhandlu wesifunda iKing Ngcetshwayo nokuyilapho khona ke sibizwe umkhandlu ke weKing Ngcetshwayo ukuletha nje ngempela ke iIDP kumbe sithi ke intuthuko edidiyelwe angithi phela kulapho kusuke khona kukhulunywa kunikeza umphakathi ithuba lokuthi ke uzivezele wona ikakhulukazi lezo zinto ocabanga ukuthi zizidinge enqala ukuze kube izona ke ehanjiswa phambili zilethwa yiwona ke umasipala ke phela unomsebenzi ukuthi ke ukwazi ukuthi ke weluse umphakathi osuke ke unikezwe yiwona ithuba lokuthi ke ubeke kuleyo ndawo noma kumbe ke ubahole kuleyo ndawo. Siyafisa ke osukwini namhlanje ukuthi sikhulume ke nohola ke umkhandlu wesifunda iKing Ngcetshwayo ke ubaba ke uDlamini ke umeya ozothi ke esichazele ikakhulukazi ngodaba nje lwanamhlanje ukuthi njengoba sila inhloso ke enkulu ke ithini sokwazi ukuthi siphinde sikwazi ukuthi sithole ke nawo ke umphakathi obuyingxenye yalolu suku sizwe okwakuphawula uma sithi ke abakhulume. Angithokoze ngibingelela ababukeli bakho 1KZN abakithi la eKing Ngcetshwayo. Cha inhloso enkulu namhlanje basilapha eMfolozi sizo thula uhlelo zimbili into esize ngazo lezo sizothula uhlelo lokuthiwa iDDM District Development Model eDDL sizoba no sekela lika minister oyi champion yalakithi besilindeleke no MEC wala KZN esihlala siba nabo njalo umhlangano kanyanga ntathu ke lo sihlangana njalo sibuke inhlelo eDDL zokuthuthukisa umphakathi kuhlanganisa zonke inhlaka kahulumeni district local province national sizoqala ngalokho ke njengoba sila namhlanje masuka lapho ke bese siya ku IDP lokuthiwa intuthuko DDL yala eMfolozi sizobethulela inhlelo esinazo njengoKing Ngcetshwayo esizozenza kulonyaka esizoqala kanye nenhlelo esizenzile esisuka kuzo kulonyaka esizophetha cishe ngonyaka ozayo. Mbukeli ke asigijime siye ukona ke umphakathi iwona ke obuyingxenye yalolu suku oveza ke izinto eziningi ke ezahlukahlukene nomuzwa wenjabulo ukuthi ke uhulumeni ke ukwazile ukuthi usuke uze kuona njengoba sila ke eWard 17 umphakathi ke oqhamuka ke endaweni ke eziningi ke ezahlukahlukene noma sithi ke kuma ward ke amaningi asondelene nale ward uWard 17 osukwini namhlanje siyafisa ukuthi sizwe kuona ukuthi ungathini ke okwawuphawula ngohlelo ke nethuba eliyinqa izivele nawo ke futhi sithola uma ngabe sisasho ke sithi ke abakhulume ukufika kukahulumeni endaweni mina kungikhomba enye into futhi ngiyacabanga ukuthi nabanye ngeze ukuthi nje angiqashile nasiyaqala ke futhi njoba sengiyoguga manje ukubona uhulumeni egijima endaweni njengalohulumeni ogijimayo ziningi ke izinto abanye bangeke bazazi esezenzekile ezinhle noma sidlula emagadeni ahlabayo vele sasiwafice nathi ehlaba kodwa siyazama ukwagandaya lo magade ukufika kukwahulumeni endaweni yakithi eNtambanana ebukhosini bethu besizwe senkosi yabathiyani uSohlaza kunamanye amabhoholi asebasilungisela wona ewadini asebenzayo esikwazi ukuthi masibona ivate elikani late sikwazi ukuthi siyowasha siwabilisa amanzi sigeze kuningi abakwenzile ukuthi ngeke yonke into vele iqhamuke yonke kanye kanye ngaso sonke isikhathi kodwa nje asebekwenzile sekukuningi futhi siyakubona kuphela ukuthi nathi siwumphakathi sibambisane yonke intuthuko iqhubeke iye phambili kusebenzeke iye phambili ngoba intsha yakwazi mina nginengane nje na 18 kodwa ngithema ngiyichazela ukuthi mfana wami ngoba ufunda ugrade 10 akudingi ukuthi uzoqeda umatric before ukwazi ukuthi ufune kuyisebenza thana usebenze ufunde esikoleni kodwa ubukwazi ukuthi na okay angenza u1 no2 ukuze ngiyiphilise ngaso sonke isikhathi ngalokho ukuthi hathi ngicela ukuthi ngathatha nenyaka amakhelwane ngabathatha ngabagroup athi funa nabanye nigroupane nibe igroup nikwazi ukuthi nisebenze nina ngoba abanye baqedile esikoleni bakuthokozele lokho namhlanje nginabo la siyabonga nje ukuthi nisivakashele sizizwa nathi hloniphekile masibona nivakashele nizelana kuthini ukuthi nathi cha niyasikhumbula la sikhona kuningi kakhulu angakhuluma ngakho
engaqala ngakho amanzi kakhulu umphakathi onenkinga kakhulu phezulu kwawo nabo engakubeka nje ngathi lokho noma nganawo amagama amaningi engase ngwabeke kodwa ilokho angathi ngicabanga ukugcina ngakho ukubeka. Siyajabula ukuthi njoba simenywe ibona base bakhipha amabhasi ukuthi sesiyaqala ukuthi sinethemba lokuthi mhlambe kuzophumeleleka ukuthi awuyikati lizophuma phela indlala isibulele konke begcina abantu bedikele uhulumeni. Mbukeli ke bekuyiwona ke umphakathi kodwa siyafisa ukuthi siphinde sibuyele kuyena ke uMalandela ozositshela nje ikakhulukazi njengoba umphakathi sesuzwile kodwa siyafisa ukuthi siphinde sizwe ngayo ukuthi empeleni ke ithuba elifana naleli lisuke lichazani ke emphakathini nanokuthi ke phakathi kwezinye zezinto engicabanga ukuthi ke umkhandlu iKingcetshwayo ubekelwe wona okuyimsebenzi ke emkhulu lawo ukuthi nje uhlinzeke ngamanzi. Zonke lezo zinto zisho uyena ke uMalandela kulolu hlelo lwanamhlanje. Asimthole lapho sikhulume naye khona ke wayesebeka kanje. Asikuyenza ongashiwa ngumphakathi ngoba sithunywe yumphakathi onedingo ozaziyo asikwazi ukubacabanga bathandana lokho yini okunye bese ke kuyakuthi ke amandla kahulumeni ke aqoqile ahamba agcinephi njengoba thina sibhekeke ukuthi okukhulu kakhulu futhi sikuhlinzeke komasipala bethu laba abangaphansi keKingcetshwayo amanzi. Ngakho nasizwe kubo ukuthi mhlawumbe eziphi indawo ababontisa ishoda ngamanzi izibe futhi izinda zemvelo phela amanzi ayimvelo akulula nje vele ukuthi hayi ngizonifakela amanzi lapha ungazwathathapi kufanele nendlela ukuthi ke nixoxisane kunamabhoholi ke siwenzayo kakhulukazi lapha endaweni njalo lapha eMfolozi enenselelo enkulu ukuthi ayikho indawo yemvelo enamanzi amaningi ukuthi mhlawumbe engavinjwa noma umfula noma kufike nezintaba zikho ukuthi mhlawumbe singavimba nephethu noma siwamba phansi ke siwathole phansi ke amanzi lapha sezamabhoholi lezi inhlelo ke sayibasitshengisa ukuthi cha lapha endaweni ethile cisha amanzi singacosha bese sibenzela ke sizothula lokho ke uma sesizokhuluma nabo ukuthi nakho sesikwenzile nakho la ungakapheli khona ama project bese siwathula namhlanje athi hayi akapheli kahle hle manje sikwazi ukuthula engaphelile kahle hle ngendlela eyiyo kodwa noma kanjani osho Christmas sebewaphuza amanzi lawo ama project bese wathula namhlanje bese sisho ukuthi kupho okunyeka abakudingayo agcini ke emanzini kuphela njengoba njengohulumeni siyabuka nezinto engawusiza umphakathi njengezokuthuthuka nje nosomabhizinisi nezolimo ukuthi sibangalekeleleka kanjani neinsiza mhlawumbe zokwakhe ingadi ukuthi singabaphathela khona sibaphathele khona vele sobanikeza khona mase singene kulomkhakha ke losogcina ngawo namhlanje. Njengamanje nje inhlizweni yami ukuthi angigiye ngiqabathule sashelwa thina umkhandlu wenkosi kodwa imfolozi njengamanje behlangane noKingcetshwayo bohulumeni bakwenzile okuhle basibekela itende sebebeke nethanki lamanzi bafaka yonke into yokwenza ukuthi umkhandlu wenkosi uhlale ukhululeke. Njengamanje bafaka ama-toilet ekhaya ebukhosini yonke into engiyimemezayo ngiyicelela ubukhosi iyenzeka. Ngaphambi kokuthi ke siliguqise uhlelo umbukeli ke asiphinde ke futhi njengamanje siyazi ukuthi ke usondela ke isikhathi samaholide okuyisikhathi lapho khona ke abantu noma imiphakathi isuka endaweni ezahlukahlukene kakhulukazi lapho esebenzela khona sibuyela ke emakhaya kusho ukuthi ke i-crowd ibaningi emakhaya ogcine kwesinye isikhathi kuvuke ingxabano kwesinye isikhathi kube izingxabano endala ezizorevempeka manje kube izingxabano ezisuke ziqala manje emndenini kula sibona khona sekunokuxabana nokushayana nokubulalana uthola sekuhlumezeka izingane uthola sekuhlumezeka abesifazane kodwa ke kunomyalezo uMalandela ke awuphethe obhekene ngqo nalolu daba asimthole sithi ke abakhulumi. Impela kubaleka kakhulu lokho bengisazosho ukuthi ngifisela ukuthi ndle kahle uKhisimusi omhle onokuthula nophephile size siqala unyaka omusha siseyaphelele ingenzekanga inhlekelele esike saba lazinhlelo eningi la eMfolozi kakhulukazi zalokho okuthiwa i-gender based violence kwenza nezingane ezincane hayi nabantu abadala lapha kwathi 8 nje kukhona la eMfolozi kwathola sekulimazana izingane zabulalana zithi ziyathandana ngazenze njani sigcine sizileke safika lapha neminyango yonke kwaze wafika ngisho uNdunankulu wesifundazwe uPremier
sawukhuza umhlolo lo okhona la kule ndawo cha kusatheka ukuthi idamu ke siyafisa ukuthi abantu bayiphathe kahle impela bahloniphane ngoba umuntu usidalo sikaNkuluNkulu futhi asenza uNkulunkulu wathi asifane naye ukuthi umhlumuzo umuntu nje uhlumuza uNkulunkulu qobo lwakhe. Mbukeli ke ithuba lokuthi sithi ke nina benkomo eyabuye Dokozo Shangane lapha ezinye zazokufa ngomdlebe bese sempolozi sibizwe umkhandlu wesifunda eKing Cetshwayo siku Ward 17 sizobheka ke intuthuko ke edidiyelwe nokuyilapho khona bekuhlangene ke umphakathi wegceme eziningi ezahlukahlukene ngakho ithuba lokuthi ngithi ngibonga kakhulu ukuthi ube ingxenye yalolu hlelo ukusuka eqaleni kuze kushayelisa isikhathi igama lami nguphiwe ngwakwamthembu uncede inyoni encane yashama phiko yandiza ngivumeleni ngiguqe esiguqeni sonke siyothi sukuma kube kusolizayo inkosi inibusise.